Can we lift up our hands to the Lord Jesus? My God, my Jesus, saze sakulinda uNkulunkulu wethu ukuba ukhulume nathi. Daddy, iqiniso lithi sizelana nje sifuna ukuzozwa wena. Besingahamba siye emabhishi, besingahamba siyoyikhipha, siyodla kwezinye indawo, kodwa safuna ukuzokudla etafuleni lakho, ngoba etafuleni lakho ila khona sikwazi ukuthola khona ukudla okune-nutritionment. So size lapha ke Daddy ngoba sifuna wena, size kuwe. Ngisacela ukuthi uvule umlomo wakho la ukhona, ibe khona nje into ongayisho enkosini. Siya etafuleni lenkosi, siya ekudleni sidlo sanamhlanje esilungiselele sona inkosi yasezulwini, inkosi ephakade, uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu unamandla, khona silungiselele khona, khona silungiselele khona. Jesus, sizele kona nje la endlini Baba, size kuwe nje, size kuwe, size kuwe, size kuwe Daddy, size kuwe, size kuwe, size kuwe wena osithandayo, size kuwe. Ufanele udumo, hey. Ufanele udumo. Ekuseni, emini, ebusuku njalo ufanele udumo. Ekuseni, emini, ebusuku njalo ufanele udumo. Ekuseni, emini, ebusuku njalo ufanele udumo. We worship you, we honor you, we glorify your name, we praise you. Thank you, Lord. Siphakamise sonke izandla zethu, siphakamisele enkosini. Phakathi kwethu there is a woman from God. She is a founder of Prayer Summit, which is a movement esesibona uNkulunkulu esebenza kakhulu kuyona. Uphakathi kwethu bazalwane, ngicela ngabe sebekho umuntu osukayo manje nomuvayo nonyakazayo. Siyezweni likaNkulunkulu, we respect the word. Ngiyacela bazalwane ukuba nivume emini ukuba simukele, sihloniphe umkhonzi kaNkulunkulu. She's one of the women that I perceive as revivalists. La ake wanyathela khona kuba khona imvuselelo equbukayo. Uma kuthiwa ezikhathini zokugcina uNkulunkulu will pour his spirit upon his flesh, upon all flesh, upon all flesh. Kuthiwa sons and daughters will prophesy. I'm telling you, when you meet this woman, she is a testimony. Dlala lokho okujwayele shukula sikwete. She is a testimony that uNkulunkulu has poured out his spirit. Uma eke washumayela bazalwane, kuba nemvuselele namandla eyenzakalayo. Ma Kingdom Citizen, namhlanje uNkulunkulu sihloniphile, ugcwalisa ama stadium bazalwane. Owesifazane onesibindi, owesifazane onamandla. Umeshumayela bazalwane ungabona ngathi dynamite kodwa kuqhuma amabhomu kusiphuka idinde. She is a caterpillar without brakes. Namhlanje uzoshumayela eprofeta kunezimo kunezinto okumele zishintshe. I know most people makukhulunywa ngezinto okumele ishintshe they normally think kushiwo izinto izimo ezimbi kuphela eh but God says he moves us from one level of glory to another. So someone has to move from a certain level of glory to another level of glory. Now, ladies, kingdom citizen, help me welcome Prophet Zandi Mazwi as she comes to minister the word. Come on, you can do better than that. You can do better than that. You can do better than that. Come on, celebrate God. Celebrate the heavens. Celebrate the heavens. Celebrate the heavens. Ake siphakamise izandla zethu. Baba wethu ongcwele, Yise wenkosi yethu Yesu, sesikhona Baba enkazimulweni yakho. Father, siyabulela Bawo ukuthi uvume namhlanje ukuba sibe kule ndawo engcwele ngcwele. Lord, we honor you. We feel you in this place. Besithanda ukuthula kusathuleki. Besithanda ukuyekela kusayekeki. Kumnandi ukuhlala etafuleni. Siphuzisa nguwe. Siphuzise namatshe. Siphuzise namatshe. Siphuzise namatshe. Siphuzise namatshe. Siphuzise. Yeshana bakhathaya. Rabashande. Libakhosaya. Yarabakoshanaya. Urababaya rabakosha. Yalamandaro rabakosaya. Lord, ithi laba benhliziyo yakho, the lions are here to roar. We are ready, O God, to partake in the grace of this home. Father, woo, Shadamaya, you have started. Do more, O God. Naba besifazane benhliziyo yakho. Mawuthi you have found people after your own heart. Yibo labo Nkosi. Yibo laba benhliziyo yakho. Yibo laba abafihliweyo egameni lakho. Yibo laba benza izinto zenzeke. Yibo laba moya ongcwele ababiziweyo ngegama lakho. Yibo labo. Yibo, yibo, yibo. Yibo moya ongcwele yibo. Shapasaya liqoqosetho yaha. Shathamanderorobokhosaya. Baba sisho njalo. We will not let you go until you bless us today. Baba sisho njalo. Nalokho okuncane okusele sizothi inkosi ithintitha konke kungasali lutho. We're shaking everything off. Betrayal, we shake it off. Rejection, we shake it off. What people say, we shake it off. Death, we shake them off. We're shaking it off, oh God. Sickness, we're shaking you off. No employment, we're shaking you off today. Lacking, we shake you off today. Death, we shaking you off today. Pain, we're not crying anymore, but we're here to say, thank you, pain. We're shaking you off. We're shaking you off. We're shaking you off. Depression, we're shaking you off. Yana brosoto yaha. Yana mando sheda bakosaya. Yana mandere bakosha. We are mounting higher, oh God, to a level that you're pulling us into. The prophetic in the metals of the prophetic shall drop in this place in the mighty name of Jesus. The grace upon the apostle shall drop today in the mighty name of Jesus. Grace for speed shall drop today in the mighty name of Jesus. Grace of acceleration shall drop today in the mighty name of Jesus. Grace of open doors shall drop today in the mighty name of Jesus. Father, I pray that nobody will live the same today. Because when women unite, the devil has no place. Father, we have entered the holy place. We are about to take off and enter the Holy of Holies. We're not leaving anybody before. We're asking everybody, oh God, in the mighty name of Jesus. I pray, oh Lord, and I ask you, Almighty God, may we experience it today. We give you the glory. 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 Bayada! Yashataya! Shabaya! Ukabaya! Ina mandosha! Ina mayaka! Urebabaya! Ina maya! Shabaya! Urebabaya! Ushababaya! Urebabaya! Urababaya! Urabasha! Ina makotoya! Ina maya! Ikababaya! Urebabaya! Ina makotoya! Ina makotoya! Urebabaya! Have your way. Spirit of the living God. Have your way. Spirit of the living God. Have your way. Ake simqhwabele kakhulu uNkulunkulu izandla. Oh church, we can do better. Glory, glory. Glory, glory. Glory. Jesus. My God. Woo! Woo! Oh, come on! Glory, glory, glory! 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 Sisami kanjalo ngenyawo. I want us to honor. Woo, shamakasuti yadadabokose. Aha. Unerere bokoshama. Aha, aha. Inanana yadadabokose yadadabokosha. Rafashapa silamakotose yadadaha. Rebeshapapa sipakotoya. Yalamasha. Ikaboya. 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 Aya ulaha umahasukataya ikathu adabasu ilahasuna makatuse adabaha. I hear the Lord saying impartation today. Lions are gonna come out of here. Lions! Oh, I wish I had hungry women. Lions are gonna come out today. Bulldozers are gonna come out today. Impartation, impartation today. The prophetic is here. The apostolic is here. Grace got no choice but to move today because an apostle and a prophet. Impartation. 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 All the prophets in this place, I activate the unction. Another type of metal, another kind of anointing. All the prophets in this place, I activate it today to another level. It's a day of impartation. The Lord is already working here. The Lord is. Ah, It is here. It is here. You want it? Take it. Women, take it. Take it. Take it. You want it? Take it. Take it. Take it, a woman. Take it, a woman. It is here. It is here. It is here. It is here. Jesus. Oh God. Oh Jesus. Yeshapaya. Yeshane akofaya. Yeshapapaya lelelokofaya. Rabashaka mandelelokofaya. Sheta mandelelokofaya. Rabashaka mandelelokofaya. I hear the Lord. I hear the Lord. I hear the Lord. Ethi a kingdom life. Apostle, you're gonna raise women leaders. Shamasula Bahaya. Ushatabaya na Bokosaya. Shatamandere na Bokosaya. Can I speak this and declare it in the spirit? Ukuthi I don't care what happened before, kingdom citizen. I hear the Lord at restoration will take place and it will be in speed. I see it. I feel it. The enemy thought he was done. We are coming back in power, in glory. We are coming back. We are coming back. Kingdom citizens, we are coming back. There is a speed that the church is in. The acceleration is too high. And what is happening here today? I see Johannesburg. I see Johannesburg. It is what it is, Apostle, and the enemy cannot do anything about it. I see kingdom life in Johannesburg. Yeshadaya, Yerabakosaya, Ilamando Shadabahaya. Maybe you're around the woman of God too much, the apostle too much, to see ukuthi she has taken another 10. She has taken another 10. The grace is too much. The anointing is too much. The level of preaching has gone higher. The level of revelation has gone higher. Actually, she is the mantle for women in this season. My time may be up. It's her time. You want to be blessed as a woman? Know how to honor another one. You know what kills many women? It's jealousy. Not seeing the grace of another woman. I see it. I see it. Let me tell you something, church. Make sure you make use of her while she's still around. Because I see an open mouth of nations. It is waiting for this woman. It is waiting for her. He qualifies those many said they don't qualify. That's God. Let me greet. Clap your hands for Jesus. Oh God. Hey. Ay. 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 Aha. Let me greet. Nizosixolela, the prophetic will be too much today. You will see women jump today. You will wonder why they are jumping. The time is now. The time is now. In the spirit and it will not happen. As we speak it, it will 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 happen. The power of the word of God, the power of the word of God, the power of the word of God. You will see women today dancing in the spirit. We don't force these things. They happen on their own. We don't force these things. They happen on their own. We don't force these things. They happen on their own. Ah. Hey! They are here. Hey! Shabaya! Ikabaya! Elamata Sotaya! Shadabaha! Sheta Papaya! Sototoya! Allow me, church, to greet. Allow me, church, that there is too much of God. I was so restless. This was the reason. There is just too much of God. And I'm not here to say anything new. I'm here to repeat what these women said. Because everything they were saying, it is what I was sitting in lounge, busy writing down. They were saying it. Nalosimaha. Dalumatuse ketiya nana yororokosha. Zumandile mako sonde henana yala bokoseya. Zuma shima koto yala bokosha. I want to greet. I want to greet. I ngizwe Come on, ishaye, ishaye. Ishaye, ishaye. Something wants to kick in the spirit. Zishaye, ishaye. That's what heaven is doing. That's what is happening in the heavenly places. The heavens are rejoicing. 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 The heavens are proud. Eho! Shanama. Setata. Ikabaya. Ukabaya. Ilamaya. Ikabaya. Ikabaya. Ukabaya. Eshamaya. Uta. Ekaba. Ilamaya. Sotaya. Ikabaya. Sunaka. Ikabaya. Silaka. Ilamaya. Sunaka. Ikabaya. Sunaka. The heavens are rejoicing. The heavens are rejoicing. The power of God is here. Ilamakotaya. Setamaya. Ilamaya. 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 Ushabaya. Ikabaya. Ilamaya. Ihi. Ilamaya. Ukabaya. Setabaya. Yelamaya. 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 Allow me to honor the grace of this home. Allow me to honor a one of a kind woman. One of the best leaders I know. A real builder in the kingdom. The real never die. A woman who rises in the midst of storms. A woman who holds so much of authority in the kingdom. A woman who knows how to align the church. A woman who is full of wisdom and educated. A woman who is worthy to be a leader. A representative of women leaders. A king in her castle. The one and only who is able to stand anything. The one who preaches an undiluted word. She stands for the truth and nothing else. Enemies fall left, right, and center. She continues to stand. She is the Apostle Lungi M. Come on, church. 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 Singahlala phansi sonke. I love you. I honor you. I respect you. And I'm with you all the way. I want to honor all the leaders that are in this place. Oh, Kingdom Life, you're a best church. Your God is my God. Let me honor all the leaders that are in this place. The fivefold ministry, the doctor among us, the one and only Dr. Mhlaba. Can we just stand, all of us, and honor the leaders? Come on, honor the leaders. Honor the leaders. We may be seated, bazalwane. Bangalimali abafike nami. It's an order of the church that the leader of the house honors the visitors. It is done, saint. You'll have been honored. I love you all. I want to greet all the pastors, the leadership of this home. Omama befundisi, nobaba befundisi. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Kodwa ubungakazi ingane singakagidi. Yiko lokho kusenza sisidile ezinye izinto ngathi sobabe. Bashutha sesijulukile sekusuke konke oYolanda basifake kwa. Let me greet saints. I honor you. Ogogo bakulomuzi, omama bakulomuzi. Ngiyanibingelela ithandwa zezulu. You'll play a huge role. Mam Teddy wakhuluphala kangaka Nkosi yami kade ngagcina. Nkosi yami. Ngiyanibingelela ithandwa zezulu alutsha lonke. The media team bonke abasilidayo la phambili, you're doing a great job. I honor your saints kakhulu. Our MC for the day, the kingdom ambassador. She's who apostle this woman. This woman. This woman. Ungabaswele ozobathuma kule acceleration ezothatha indawo. She's one of them. Let us go to the word of Lord God. We have taken so much time. I will try to. Matthew chapter 15. Oh God. Aha. Mpostoli, khona lo mzalwane ojwayele ukukufundela. Uyena loya. Okay. All right. Oh. Okay, oho. All right. Ehe. All right. Ngifundele isithandwa sami ngenxa yesikhathi, vele uqale ku22 wehle uyofika lapha na ku28. Matthew 15, verse 22, NIV reads, "A Canaanite woman from that vicinity came to him, crying out, 'Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from possession.'" Verse 23. Jesus did not answer a word. So his disciples came to him and urged him, "Send her away, for she keeps crying out for us." 24. He answered, "I was sent only to the lost sheep of Israel." 25. The woman came and knelt before him. "Lord, help me," she said. He replied, "It is not right to take the children's bread and toss it to their dogs." "Yes, Lord," she said, "but even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table." Then Jesus answered, "Woman, you have great faith. Your request is granted." And her daughter was healed from that very hour. Ngitholele lesiZulu fast, sithandwa sami. Uqale ku25 uphele ku28 elesiZulu. 25. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi, "Nkosi, ngisize." Waphendula wathi, "Akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjeni." Yena wathi, "Yebo, Nkosi, kepha nezinja zidla imvuthuluka ewa etafuleni labaninizo." Khona uJesu waphendula wathi kuye, "Oh mame, kukhulu ukukholwa kwakho, makube kuwe njengokuthanda kwakho." Indodakazi yakhe yasinda kusukela kuleso sikhathi. Baba, liyaphila izwi lakho. Thetha ngalo, Nkosi, egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. La sifunde khona, abazalwane, the word we read litholakala ey'ndaweni eziwu-2 eBhayibhelini. You find it in Mark, you find it in Matthew. Specifically those two places. But umehluko phakathi kwaMark noMatthew ukuthi kuMark, uMark uyayifihla indaba yokuthi aze uJesu afike kule ndawo waye kuphi nendawo, wayemi kuphi. But when you read in the book of Matthew, you find ukuthi izwi liya unfolda ukuthi wayesehambile waze wangena endlini eyoyivalela. Now, before afike la endlini uJesu, usukaphi? Usuka ekuhilisheni abantu abaningi ezweni ekubiza ngokuthi iseGenesaret. He did a lot of healing there. Maye seqedile lapho, ngoba wayehlezi elandelwa isixuku, he was always followed by multitude. Wasuka lapho ehamba nabafundi bakhe, yena yedwa wafuna ukuyoyivalela, ngoba when you read the word, my Standard Bible lithi he withdrew. Oh, withdrew. When you look at the word "withdrew," when it says when Jesus left, he withdrew from the area. Oh, withdrew meaning ukuthi he's pulling away from what he was doing. Angithi uphume eGenesaret kade healisha abantu. He withdrew. That's what the Bible says. Meaning he's pulling away. Possibly he wanted time to be alone. Or number two, he was tired or he wanted to rest. But he withdrew. Or number four, let's look at the new area afika kuyona uJesu, ukuthi yiphi lelizwe afika kulona. Lithi iBhayibheli wafika endaweni ekuthiwa iseTyre and Sidon. Tyre and Sidon was one of the places ezazaziwa ngokuthi azimkhonzi uNkulunkulu. Azimkhonzi uJesu. Now he's leaving a territorial ekuyiyona eyazi language yakhe. Ungena kwi-territory engayazi language yakhe ngokuqonda kwakhe. Kanti phakathi kulelizwe khona oseyiqonda lento. Noma esendaweni abangamazi kuyona uKristu. Ngoba into kaJesu ayiphelele eGenesaret kuphela. Kodwa ine wave eyimuvayo. Ngenkathi ulwandle limuva naye into zakhe azenza ziyamuva. Kwasho ukuthi imisebenzi kaJesu isihambe yaze yafika kulelizwe ekuthiwa iseTyre and Sidon. Now mayefika lapho uJesu, he withdrew. UMatthew usibulela ukuthi wangena wayocasha wayivalela. UMark akakuvezi lokho, kodwa naye ukhuluma about the same scripture. Now the Bible says when he withdrew, a Canaanite woman. Aha. IBhayibheli alishongo ukuthi a woman. Lithe a Canaanite woman. Ngoba in the olden days there was a misunderstanding between the Jews and the Canaanite. Now iBhayibheli liyambula ukuthi it's a Canaanite woman. Meaning ukuthi it's one of the people abasinikeza inkinga. Ngoba Canaanite people babaziwa ngodayi ospecific odingakalayo. Wawutholakala kubona kuphela. Kodwa mhlazane laba babephuma ehlane in the wilderness bedinga lezinto kulaba babavimba. But manje sithola uJesu engena kulelizwe, kuqhamuka umuntu wesifazane owasivimba usenenkinga, ngoba inkinga iyakwenza nje noma ungafuni ukumazi uJesu, kodwa inkinga, inhlupheko, ipain, izimpi zikududulele ekutheni umfuni. Now iBhayibheli lithi ke a Canaanite woman from that region, shuthi bazama ukusivezela ukuthi owakule region lo wesifazane, owale region naye, owale region engamfuni uJesu lo muntu wesifazane, owale region engafuni ukubiza igama lakhe lo muntu wesifazane. Kodwa at this point ababalwa bonke abantu abakule region, kubalwa lo sondela kuJesu, ngoba iBhayibheli alibaveza abangazukusiza ngalutho, kodwa liveza abazosiza. Kuvela lo. Now let me explain about this woman. Lo muntu wesifazane unenkinga yokuthi ugulelwa ingane, ingane ingenwa amadimoni. They are tormenting this child. Noma iBhayibheli lingakuvezi, ngine assurance yokuthi lo mama usevayile kulabo nkulunkulu bakhe. Noma iBhayibheli lingangakuveza, the fact that a Bible is a revelator, nathi sizolirevelate ukuthi ngeke avele aqale kuJesu engakaqale ezintweni zakhe zasezweni lakhe. Uyasibona njengoba silana nje, mpostoli, siphuma emazweni ethu anama principalities akhona, sesibonile ukuthi asisizakali, silana nje sifuna uJesu, silo muntu wesifazane sifuna uJesu. Now the Bible lithi lo wesifazane makes her way, meaning akusiyena uJesu owaya kuyena. She made her way to Jesus. UJesu akekho yedwa lana, unabafundi wakhe. Maye make her a way to Jesus, yini emenza athi make her way to Jesus? She was desperate. She was desperate. I-desperation ingakwenza uyongena esontweni lamfundisi okade nawe ungamuzwa, ungene i-desperation. Desperation ingakwenza ulandele umuntu abaningi abangamlandeli, wena umlandele ngoba uzwile ngaye. Laba bamshayayo awuzwanga lutho ngabo, kodwa uzwile ngaye, uzwile ngaye, ngoba i-message of the cross, into nje noJesu phakathi ayihlali phansi, ihamba njengamanzi amaningi, idabula imkhathi, iyangena. Ihamba ipenetrate yonke indawo, ayisabe ngisho neterritory yabathakathi, ingena nakwiterritory yoDagoni, ifike ibhekane noDagoni kuze kusibhekane noDagoni. Imistake ukuthi meke navala umnyango, navalela uDagoni nalo Jesu, navalela uDagoni nalo Nkulunkulu, navalela uDagoni nalo mphongolo. Oyedwa shona phansi, oyedwa salemile. Oh, I'm here to declare kingdom life ukuthi whatever Dagon you are facing, shona phansi. Now, when you are desperate, you don't even look ukuthi who's watching you. When you are desperate, you don't even care. Let's say une title, khona bangakwazi bakuhlalisa emuva. When you are desperate, you don't even care about i title. Uthi mangenile nje, angilimaziswa ukuthi ngihlele emuva, mangiphakathi nje, ngoba there is a stirring in here. The water is stirring. Every disease will die today. Hey! There is a stirring. You don't care ubani okubukayo uma desperate. You don't care how you sound. You don't care, you don't care, ngoba lento yakamoya ivele ikukhulumisa izinto nawe ongayi-understand. Ugcina usakhuluma, ugcina uthi ta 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 ta. You don't care how you sound. You don't care. Khona language of the spirit where prophets meet, and when prophets make eye contact, we begin to speak things in the spirit. We say rabashaka mandokosaya limazila adaila saila maha rebrasuka tapahaya. When we speak the language of the spirit, we understand each other. You don't care how you sound. When you are desperate, you don't care who's around you. You don't care. Mengabe ezohlala sibukele, uzoqhuzuleka, ngoba meke sangena lana, meke sangena. You don't care who's around you. When you're desperate, you don't care who's approving of you and who's not. As long as you are approved in the heavenly places, it is enough. I'm here to declare, woman, shake off your dust, ukuthi the biggest approval you need, it is from God. Khohlwa abanye ukuthi bathini. God has approved you. You don't care about people's approval. The woman needed help. The woman needed help. When you need help, ah, when you need help, the woman needed help. And then this woman, the Bible says she cried. She cried. Uyabona lokhalo kade ukhala la sibanjwe uNkulunkulu, akukusha. She cried. She cried. Ngiyakumagina nokukhala kwakhe kwakunomsindo, ngoba kwenza nabalandela uJesu bamuzwa. Angazi wena ukuthi uhlobo lomsindo owenzayo, fanele wenze sure ukuthi you cry and you shout, iyezwakala nakwabanye. She cried. She cried. The woman cried. Mayekhala, ngoba kusiza ukukhala kuphela, fanele mawukhala ukhipha amazwi emlomeni. Ungangena enkonzweni ukhala uwaya waya, khala, ukhala, ukhale, bese uthi, "Lord, Lord." Khala, khala, ukhale, bese uthi, "Lord, have mercy on me." Wakhala unomphelo, khala ukukhuluma, khala ukukhuluma, kubuhlungu ukukhuluma, it hurts, khuluma, bakushaya. Khuluma. Umshado upside down, khuluma. Khuluma. You need to speak. Crying alone is not enough. Speak. He's not moved by tears, but he's moved by spoken words. Speak. Abanye don't know how to talk, but they know how to sing. Then sing. Uthi, "Lord, have mercy on me." Washo njalo umuntu wesifazane, wathi, "Lord, have mercy on me." Mayeqeda ukuthi, "Have mercy on me," impendulo ayitholayo akusiyo la ayifunayo. Wambona ukuthi uJesu usezophendula, washeshisa futhi. uJesu bomsheshisa, uNkulunkulu bomsheshisa ngamagama, bomsheshisa. Athe sabamba, "Lord, have mercy," bese uyaqhubeka uthi, "Son of David." Wathi, "Son of David," ngoba uyambona ukuthi uJesu akafuni ukumnaka. Wathi, "Son of David," kwasho ukuthi inamandla into oyisho ngomlomo. Ungakusho kuzwe komunye, isho lokho kuqubula ngaphakathi. Uyabona ngathi zukiseka, Nkosi yamakhosi, ngizwe into la ngaphakathi. Ungakusho okutrendayo, isho kusuka ngaphakathi. Oh, let me teach you, church, there is something called a secret place where kudaleka amagama, kudaleka izwi libe khona. Find your secret place. Find your secret place. Kwi-secret place you don't run out of words. Iyaqubuka lento, uthi usabambe enye iphinde iqhubuke. Uthi usathi Yahweh, ithi Elohim. Uthi usathi Bayede, ithi Kumkani wokumkani. Uthi usathi ungcwele, ithi uphakeme. Uthi usathi Inkosi, ithi phakama, Nkosi yamakhosi. Qhamuka la ngaphakathi. Mayiqhamuka ngaphakathi, it is effective. Mawuyishola ukugcina icala izwakala. Lalela, into isho iqubuka ngaphakathi yenza ukuthi bakhohlwe na ukuthi you are a Canaanite woman. Ba-overlook ukuthi ubani, ba-overlook your past, ba-overlook your failures. Into equbuka ngaphakathi inikeza igama elisha. Into equbuka ngaphakathi changes. Wakhala wathi, "Lord of mercy." Wathi uJesu esathi uzophendula, wathi, "Son of David." Mayeqeda ukuthi "Son of David," wabika indaba yakhe, ngoba uvela ujaha ukubika indaba ungakamtsheli ukuthi ubani. Awabangizwa, awuvele uxoxa iy'tori zakho ungakamtsheli ukuthi ubani. Ngiyazi ukuthi uyagula, kodwa uvele umtshele ukuthi uyagula. Ufika phambi kwakhe uthi, "Sithule imixhele, sibeka phansi, sithi Bayede, Zulu uyafihlakala. Ubani onjengawe? Ubani ofana nawe? Wena wenza izinto zenzeke. Ubukhona izolo, ukhona namhlanje, ukhona ingunaphakade." Ungakaqedi bese usupport-a le nkinga onayo ngezwi, uthi, "Uthe wena ezwini lakho." Support-e le nkinga onayo ngezwi. Uyagula, uthi, "Uthe wena ezwini lakho, ngemvimbo yakho thina, mina ngaphiliswa." Ushodelwa imali, usupporte ngezwi le nkinga yakho, uthi, "Wena baba, uthe uya provider, uthe sohamba ey'taladini zegolide, uthe I am the head and not the tail, uthe I carry kingship anointing, uthe nguNkulunkulu omncane emhlabeni." Supporte ngezwi. Wamdumisa, wamdumisa, wasiyayibika indaba yakhe. Asivele siphoseke emthandazweni, asivele sifike sesithi ngiyahlupheka emthandazweni. Wazi ukuthi imali iyashoda, ufika uthi ngicebile Nkosi, ngicebile Nkosi, mangiphambi kwakho. Emthandazweni ufica izinto ishoda, uthi I am a winner in Christ the King. Emthandazweni ufika ngakhulelwe, ushadile, but ushade 5 years but you cannot conceive, uthi kanjalo uNkulunkulu kaSara ungowami nami. Support indaba yakho ngeso, support it with the word. Awuvele ufike usubika indaba yakho, wayisupport indaba yakhe. Bayeqeda ukumusha, uJesu waseyabika ukuthi ingane yami iyagula. Ubona ukuthi indaba yakhe, inkinga yakhe ayikaziwa, inkinga yakhe ayikaziwa, kodwa into ayivezile ukuthi ngiyakwazi ukuthi ubani Jesu. Into ayivezile ukuthi yebo, ngisezweni lezoni, kodwa ngiyakwazi ukuthi ubani Jesu. Mhlawumbe ngizwa ngithi, "Lord, have mercy on me, ngiyakwazi ukuthi you are the Son of David." Akakhulumi ngabafundi, ukhuluma ngoDavid, ukhuluma ngento eshaya isikhwaka. Son of David, wayezama ukuvulela uJesu ukuthi before uzulanda ipast yami, ngiyakwazi nami ngiyakwazi. Before uzongikhumbuza ukuthi asikhonzi la, cha, mina sengiphumile kwabanye, ngiyakwazi, ngiyakwazi, ngiyakwazi Jesu. Wase yayibika indaba yakho ukuthi ingane yami iyagula. Kuthiwa wathesho ukuthi ingane yami iyagula, kwasho ukuthi uJesu akamuva ama-sentence awu-2. Wavele waphendula umbuzo, waphendula into uJesu, waphendula into uJesu, wathi angizanga, I did not come, echaza ukuthi I did not come to just anybody, I came for the sheep akwa-Israyeli. Okuchaza ukuthi uma ungidinga, joyina the sheep of Israel, ngoba bona meke bathi baba, ngiyasukuma. Bona beke bathi inkosi, ngiyaphakama. Bona meke bengihlele esihlaleni sobukhosi nguNkulunkulu, meke bathi bayethi isihlalo, asinginiki ukuthula isihlalo, ngoba vele angina choice. Iy'nyawo zami ziyisenabelo sami, mangihleli nginabele kubo, mangihleli nginabele kubo, angina choice but to hear them, ngoba the Israelites, they know me, they know me. Wathi Son of David, ngigulela umntana. Wathi angizange nginoma, ngize to the lost sheep of Israel. Waqhubeka umuntu wesifazane, wabona ukuthi le ndaba, le indaba yami iyadileya, indaba yami iyadileya. Cela uze lapho uthi ngithethe ngami. Indaba yami iyadileya, indaba yami iyadileya, indaba yami iyadileya, indaba yami iyadileya, ngoba lama statement awashilo. Statement number 1 was crying out to God. Statement number 2 wathi, "Lord, have mercy," ngoba meke wabuya ey'ndaweni zakho, fanele ufune umusa la ungakhona, ngoba wasithembisa wathi goodness and mercy shall follow us, wasethi all the days of our lives. Goodness comes, but mercy sustains the grace upon you. That's why what, "Lord, have mercy on me, Son of David." The reason lo muntu wesifazane wayekhuluma kangaka ngoJesu ingoba wayezwile ngaye kulaba abangathuli ngoJesu. Ningasiboni nje sisamile leminyaka nicabanga ukuthi kulula, sesimiswe ukuthi. Khona abazwile ey'ndaweni ey'kude. Kufanele size sifike kuzona so emphasize lento abayiswe. Ingakho noma silede ema-airports khona abasirecognizayo, abarecognize uZandi Mafi, barecognize uNkulunkulu kaZandile Mafi. Noma ngahamba kuphi umpostoli khona bazombona, bamboniswa yini? Sazi uNkulunkulu wakhe mengabe sethi inkosi kuthwala, sazi uNkulunkulu wakhe, sazi uNkulunkulu wakhe mengabe shumayela ngekingdom. I've never heard a woman who talks about a kingdom like her. Really, this church is a kingdom citizen. That's why in this church you'll have no choice but to be successful, because you are living in the kingdom. That's why iy'moto izolokhu zanda, i-growth izolokhu yanda, i-success izolokhu yanda, amabhizinisi azoqalwa angafeyili. Ngobani? You are living in the kingdom. Ayibo, kanti ngicabanga ukuthi u-citizen uchaza ukuthini? Uchaza ukuthi you are not a foreigner. Uhlala khona full time. Khona amagama abantu angapheli, noma kungavuka amanye awapheli, ngoba baphila nje, bayi-citizen, bayi-citizen. Khona iminyango ekufanele babuzongqongqoza kuyona, udlule kubona, ngoba bayi-citizen. Lord, have mercy on me, Son of David. Emva kwalokho waqhubeka nokukhala ngenxa yempendulo ethe angizelanga noma kodwa ngize kuSirayeli, to the lost sheep of Israel. Wabona ukuthi indaba yakhe iyadileya, wavele wasondela kuJesu ngaphezulu, wavele wasondela kuJesu, ngoba uyabona ukuthi indaba yami iyadileya, mhlambe ngahle idileyiswe ukuthi ngimile naye, ngoba njengoba ngimi kanye naye nje angingakamniki the honor he deserves. Njengoba ngisami kanye naye angikakambeke endaweni yakhe, ngoba if you want the grace of a prophet, you honor a prophet. Awukwazi ukufika kuJesu ufike uma uthi, "Lord, have mercy," ayizwakali kahle umile, kodwa meke waya ngamadolo wasuphinda lamagama, yebo uyathandaza, kodwa inkinga umile. Yebo uyalazi izwi, kodwa inkinga yakho umile. Yebo uyaya entabeni, kodwa inkinga yakho umile. Yebo uyathayitha, kodwa inkinga yakho umile. Umuntu wesifazane bangacula abanye, kodwa inkinga ukuthi bayawazi yini iy'nyawo zakhe, bayakwazi yini ukuya emadolweni? Ngoba singashumayela sonke, kodwa bazazi iy'nyawo zakhe, bayabonakala. Abazazile iy'nyawo zakhe bayabonakala. Uyile yini ey'nyaweni zakhe? Hayi ukuthi ibingenamandla into yakhe, inkinga ubeyisho esacabanga ukuthi ukwi-level yaloyo muntu. Let me tell you something: the grace you honor will work for you, but the grace you don't honor will not work for you. Ungafiki lana ubona intombazane. See the grace, see a servant, see a person who is doing what Jesus did. The Bible says he is seated at the right hand of the Father. Wenzani? Uyasinxusela. The grace that you honor works for you. The Bible says waya ngeenyawo. Waphinda amagama, wathi, "Lord," I hear this word kwabanye abantu besifazane la, uthi, "Lord, help me." I hear la mazwi kwabanye abantu besifazane la ngaphakathi, bathi, "Lord, help me." I hear la mazwi kwabanye abantu besifazane la ngaphakathi, uthi, "Lord, help me." Waphinda wathi, "Lord, help me." Now I want you to mark something before I go back on my knees, ukuthi ngenkathi ekhala kuJesu, khona ababelandela uJesu. UJesu, lo mama wayengawubanga umsindo, kodwa kuma disciples wayenomsindo, azakhipha istatement sokuthi, "Lord, chase away, chase away." Ngiyamagine uma babethi usibangela umsindo, "Chase her away." There is a statement esihlale sho umpostoli, athi ababizelwe mina bazongizwa. Lo muntu wesifazane wayengayile kuma disciples. I'm here to tell you something, woman of God, ukuthi whatever you are doing, whatever you are saying, whatever you are preaching, as long as ingakasho uJesu ukuthi thula, ah, qhubeka. Oh, let me speak here. You think I will stop preaching just because social media disapproves of me? The devil is a liar. Qhubeka. You think we will stop preaching just because khona abazalwane sisi basiqeda ukushumayela bayokhatha amavidiyo ethu, bathathe le phathi abayifunayo, bese ngicabanga ukuthi soyeka? E-e, sizoqhubeka. Uzothi uvula istatus, ungifike, uvule esinye, umfike, uvule esinye, uphinde umfike. Sizoqhubeka. Women, continue. Babathi thula, chase her away, sibangela umsindo. The woman, sengifuna ukuthandaza, went on her knees. I want to illustrate something now. Went on her knees. Come closer here, ngifuna ukuyibona. She went on her knees. No matter what words Jesus was saying at that time, azange amyekise ukuguqa. Wadecide ukuthi ngizohlala emadolweni, izinkosi ngiphendule. Akunendaba ukuthi uthi akazile kuthina, ndizawuhlala apha azandiphendule. Andizukunyakaziswa yile nto ayithethayo, because uyithethiswa ukuthi ucinga uba andikaguquki. Le nto nje ndiyilapha ey'nyaweni zakhe, ndihlaliswe ukuthi sengiguqukile, ngoba ngikwazi ukukhothamela onkulunkulu ababili. Njengoba sengikhothamele lona nje, ingoba ngisabuyeli kulomunye. How can I declare in the spirit, bonke abantu besifazane abathwasisayo, egameni lenkosi yethu Jesu, we rebuke that spirit. I wish I had women abangekho comfortable, ngoba ngibona ngathi ni-comfortable kakhulu, nilalele mina kakhulu. If you could catch this in the spirit, ngoba u-amen wethu ushole iy'ngane zethu. Khona ingane yakho lapha endlini ehluphayo, ehluphayo, bazothi besuka bathi sihluphiswa ukuthi ifuna lento. Urelaxile wena. When we are declaring in the spirit ukuthi yonke into egcobisa ingane ibovu, yonke into eyenza ingane idrophe out ey'koleni, yonke into eyenza ingane ihambe ngey'nyawo emadolobheni, yonke into ethwasisa ingane, yonke into etshontsha ingane, ngegama likaJesu, we pulling them out, we calling them back, we reversing this problem in the mighty name of Jesus. Abantu besifazane, masihlangene thina, masihlangene, siyingozi. Masihlangene thina, siyingozi. Ima ngenyawo, sengiyathandaza. Waguqa phambi kwakhe. Ngifuna ukuvala ngale statement sokugcina esashiwo uJesu. Wathi uJesu, angikwazi ukuthatha isinkwa usiphethe lapha. Angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ndisinikezele eyinjeni, eyinjeni. Uphi lo muntu wesifazane semadolweni? Now wavele lo muntu wesifazane wabugqoka ke lobo bunjalo, wase wayibeka yena ekutheni wakuvuma, yes, ngoba waze waphendula. Izwi lokuqala alishoyo uthi, "Yes, Lord," okuchaza ukuthi ngiyayivuma lento oyishoyo. Vele etafuleni mengabe umaster ehleli, inja ingena ngaphansi. Ngiyasivuma le statement enginikezwa sona abantu. Ngiyasivuma leli gama abanye abasinikeza lona. Ngiyayivuma lezinto abantu abasiqambela ngazo amanga. Ngiyayivuma lezi zinto abantu abayishoyo ngathi. Ngiyayivuma lezi zinto abantu abahamba beyibhala ngathi. Ngiyayivuma lezi zinto abantu abafonelanayo batshelane ngazo ngathi. Ngiyayivuma, ngiyiyo leyo, ngiyayivuma. Bathi vele master, no problem, no problem, master. Ngiya-understand ukuthi I don't qualify, but it's not a problem ngoba sengisey'nyaweni, somehow I will qualify ngoba vele sengisey'nyaweni. Wahlala wayichaza lento yakhe ayichaza uJesu ukuthi angeke ngivume isinkwa sabantwana ukuthi ngisiphosele eyinjeni. Wathi nowesifazane, "Yes, Lord, vele angisidingi sona uqobo, ngidinga nje nansi imvuthuluko ifikile. Ngidinga nje." Wathi, "Akunankinga, Nkosi." You. Ooh. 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 Heshamakosaya na prosotoya. Wathi, "Lalela, no problem, Jesu." Oh, I feel imvuthuluko izowela phezu kwale ndawo. Get ready, Church of God. Get ready, my prophet. Because we gotta minister to these people. I feel imvuthuluko. Wathi, "Akunankinga. Vele. Akusadingi lokhu, Nkosi. Ngoba I don't qualify. Sengihle nje la. Ngihlalele ngenkathi uhlephulela uIsrael. Ngenkathi ubusy, Jesu, uhlephulela uIsrael. Ungahlephuleli mina. Uhlephulela uIsrael. Labo piece abancanyanyana abazoqhathaka. Akusahlaleni isimo, akusanendaba nesimo. Vele I don't qualify. Into esengihlalele la ukuthi sengivumile ukuthi ngiyilento ongibize ngayo, Jesu. Mawuthi ngeke unginike ngoba ungifanisa nenja, vele inja phansi kwetafula la master ishuthenga khona, bese amehlala abheke esinkweni. Akusanendaba nesinkwa, vele you made it clear ukuthi awukwazi ukusinikeza mina. It's okay, Lord. My time has not yet come. But out of Imvuthuluka, I can be a kingdom ambassador. Out of Imvuthuluka, it can change my life. Out of Imvuthuluka. Maybe you don't understand ukuthi yini Imvuthuluka. Imvuthuluka i-overflow. Imvuthuluka, yes, i-leftover. Kodwa mengabe ngiyixosha isayisinkwa. Umehluko awukho phakathi kwalokhu uJesu akuphethe nalokho okuvuthukayo. Mangixosha lokho isinkwa, lokho akuphethe anganginikanga kona isinkwa. So akusadingi lokhu. Sengigade nje imvuthuluka. Lord, give us imvuthuluka. We need it today. We need it today. We need lemvuthuluka today. It is here today. And Apostle is gonna hit this place. Lift up your hands, Church of God. Face up in the heavens. Ngoba lemvuthuluka ikhona. Bakuncisha izinto. They didn't give you what you wanted. Imvuthuluka ikhona. Now come and speak in the language of the Spirit. Because lemvuthuluka ikhona phakathi kwethu. You need it. It is here. You need it. It is here. Speak in the Spirit. Raw woman of God. Raw woman of God. Raw woman of God. I need prayerful women. Not women. Eshapapapapaya. Erabashakata.